hayi netapile makhe. Nkosi. Hey. Unjani? Yini manje yonke lena? Angithi ngibone bensintapa vele ngoba lokho sintapa ngithi inspector sesilungu. Ngiyankontshayo izoba bakupeta apha ngibonile ukuthi nizovula business. Futhi uyabona ngiyayithanda-ke naleyo show yebhizinisi ngani ngoba usungafaka olunye uchatho la. Kukhulunywa indaba yokuthi uyachatha ngapha nomunye futhi uyachatha. Wabona hlakaliphile futhi wazi niphinde nithola ini. Ungathi niphinde nithola ikambi. Ungathi waphinde bafake imithi. Bafake imithi wokunqathwa. Nizoyiphinda nisebenzise iphuzi imax. Kuyaphuza. Ngithi mina-ke njengoba inhle kanjena mhlawumbe ufuna ukuthi ibe yivasi yabona uhlobise ngayo lapha elokhunjeni. Okay mngani. Ini ivasi? Futhi yazi iyayenza ibhizinisi ivasa. Ini ivasi? cha phela yinto lokwenza ukuthi kube kuhle bona kwenzela ukuthi na unehambeli bakwazi ukuthi-ke nabe nabo nitshela ukuthi bayihambele kakuphi nabo nibathengisi nabo niyenze ibhizinisi. Siyenza ibayihambele imavasa. Konke niyaphatha ubatshela ukuthi niyaphatha. Nayani iphethile ungayinjani makhe ithi mina nikupeta nikupeta cha mina ngichathe echibini angichathi noma yikephi ngichathe echibini benithi ndifuna ukubonisa ukuthi isebenza kanjani. cha sengiyizwile ukuthi nawe elula isandla elula nawe yelula imini ngimfishwa nibambe uyeka emuva phinda ubuya emuva phela simphinda esiyenza izobe inde iyenza yonke lento ifuna ukuyenza ngizoyenza ibhizinisi ikuncatha umuntu oyedwa 50 rand wafika ngiyaphatha singena ngapha kusho ukuthi iwoda niyenza 100 rand lo ngena ngapha i50 rand lo ngena ngapha 50 rand seniyayenza ungahleki makho lapho seninemali uzoba